Sifuna imali yotshwala ngithi. Yeah. Thini fonela indoda ubheke ke. Fonela indoda manje nawo. Ngeke phela sihle kanje. Ayisende. Sondezi lokhuzana ngifuna uso. Baby. Lavi. Kunjani? Sharp wena. Ngiyaphila. Ngibike enzini wena la. Okay. So izipheli 1 liphumile. Ngidinga imali amazipho. Ngase wagugile mawaguga ngithi ayazi ukuthi ayaphela. Ayikho into olenza ngalezo Baby angenza ngiyakutshela efana nani? Angisazi. Themba ngiyacela. Cela imali amazipho. Ufuna mali? Ngifuna namali amazipho wenyawo 500 za 0.5 right. Alright. Just give me 5 minutes to send the manje. Baby manje. Yeah, 5 minutes to send the manje. 5, why not 2? Azuthumela masai. Okay, sharp. Mona usendile chelete bega. Themba Maseko, thank you e-wallet nice successful. Kiyeche. Woo! Bazothatha ama details pin. Modimo. Yeah! So this is one of the major reasons why Noma ngingathi ndoda 2,000 kitse ke batla 1.5 are 2,000 ithemba lami lona yonyuka nalo. Should I go deeper? I'm swanehlanya. Siyabingelela kanzaka sicela maqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button kule channel yethu bengenza ukuthi kuhlukene umbono ke lona ke wesilisa ke ophila lempilo ke ephiwa indoda yakhe ke imali linganiselwa ku 2,000 wama-round. Mina nginayo bengathanda sihlangane kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.